enganibingelela yona ingozi eteziningi ukubukela emakhaya namhlanje-ke la sivakashele umfethu othe ucela simsize simphelezele siye naye ubaba wengane kahle kahle ngathini simphelezele siye naye kubaba kaMshana kodwa-ke babukeli nani niyazi akunamane ngilinga amaningi. Sanibonani babukeli, ngibhalele lolu hlelo namhlanje mayelana nengane engiyondlayo ewumshana wami and hhayi ukuthi nginenkinga nokondla umshana wami ukuthi manje sekuyangisinda ngoba nami ney'ngane zami engizondlayo. So ngibhalele lolu hlelo lolu ukuze ngizokwazi ukuthi ngisizakale sikwazi ukuthi sibonisane nobaba wengane. Manje kwenzeni inkinga yakho futhi kwenzeni no inkinga yakho mana okay futhi ngiyabuza okay ngoba laba manje uqala inkinga yakho futhi ngicela ukuthi singene ukuthi sichazela kahle ukuthi sisenzeni cha phela ngeke ngisangenivulele ngaphakathi kwami futhi kodwa yema mfethu hayi mfethu ungamlwisi cha uthi angicika mfethu okay inkinga yakho wena futhi ke inkinga yakho uyalazi udaba lani mfethu ingane yonhloba mfethu sicela singene mfethu ukuthi soyikhuluma kahle manje ngeke ngingene la mfethu oqala mfethu uyabona uqala mfethu bese khuluma indaba yengane phambi kwamakhamera mfethu uthi abantu uthi angikhulume awutholakali wena awutholakali nje wena ungathandi size siyenze mfethu ayikho nje mina mfethu ayikho into engizoyikhuluma mfethu awukwazi mfethu ukwenza kanje mfethu phambi kwamakhamera nje ima ke indaba enzele amakhamera mfethu yena akayona indoda no mfethu ukwazi ukukhuluma nawe mfethu angithi avoid ukuthi lento yokuthi manini nobabili ngeke kube isiphethe esihle ngicela ukuthi usidedele singene mfethu yabona buka nje mfethu uphila ngamapizza bu uyalazi udaba lomjingo kodwa okay sicela alukho udaba engilazi ngisibuka mfethu namanje mfethu usungena baba manje ngeke usungena slip hayi baba usungena slip cela wena yakhona ayimba uzongena slip uyakhona ima mfethu basikhuluma yona into adibenza nosisi wakhe mfethu ngicela uhlale phansi anibambe mfethu okwathi uhlangana phi-ke manje camera uyangishutha mfethu hlala phansi sizokhuluma le nto kahle hlala phansi ima uyaphi mfethu ekhamereni ilalela wena seza kuwena waphuma wena ima mfethu awume umthaza wenza ithini ngayo awume mfethu awume mfethu uyangijwayela yini ezolunga angijwayele mfethu yazi beqhubeka into ebenzayo ulwisa umuntu okwenzela ingane muslima wena kodwa angijwayela kodwa ulwisa umuntu okwenzela ingane seqhubeka yona lento ayenzayo nosisi kondlela ingane angithi nothi dakubo futhi akuyena ukuqala ungenaphi kulelo sinethu ukondlela ingane lo muntu omlwisayo angithi mfethu yami akuhlaleni phansi-ke sikhulume yini wena ungarelate sikhulume yini engizoyirelesa mfethu indaba mfethu ekhama namakhamera akakwazi ngikhoma nje akakondlela ingane efethu linga phela azochaza ukuthi uze ngani uyalazi udaba yami ngane ngiyondla mina mfethu hlala phansi even usisi wakho uyazi ingane mbe ngiyondla mfethu uyalazi udaba hlala phansi osha mina ingane yakho ozongenza islima wena uyazi ukuthi mina bengikhipha imali bese usisi wakho hamba uhlehle nomunye umuntu uyinika mina imali awume phela mfethu Kuwena ngithi asikhulume nje ama-hour. Ulokhu uzobuyela kimi ngizobuyela kumina. Yini ongayikhuluma mfethu nawe mfethu? Wenziwa yini ingane yakho? Yini kuphela lapha nizofuna ingane yami nenqabe ingane yami. Kodwa mina imali ngiyikhipha. Hlala phansi hlala phansi. Imali ngiyayikhipha hlala phansi. Buku mfethu uyahlala phansi. Awuhlale phansi. Vele mfethu ngeke hlala phansi ngishikele nabantu mfethu. Hlala phansi. Hlala phansi phela. Ukukhuluma nawe hlala phansi. Ukukhuluma nawe hlala phansi. Yini uzokhuluma nje? Lalela. Hey. Hamba kanjani? Sure, okay.
Hayi. Ngikho right. Mfethu awume mfethu awume. Ngicela ukuthi usilalele. Mfethu mina ngingwena. Ngihamba ngaphansi kohlelo. Yima mfethu awume. Yima mfethu. Yima. Wena ulwisa yini wena mfethu? Ulwisa yini? Kusinyanyanya mengibona yena mfethu. Ngiyaya ukubona mina ngikodlela ingane yakho Mfethu cha wena usilima. Yabona manje. Engasesokhathala lento yakho. Bafethu ngobani na mfethu? Uyafuna usikubonise sobani? Uhlale phansi mfethu. Because manje ubulokhu uyangibasela wena ngifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Lalela lo muntu ima mfethu uphilile kahle ekhanda. Bese musungibuza into ongibuza na ngisawazi. Yazini ngikubuzisa ukuthi ama actions akho ayabonisa ukuthi kahle khona upopayo obuye ungathi. Oh wena mfethu. Siyacela uhlala phansi sikhatheleke manje libe lesikhuzana nawe. Ngizingisa phansi namuzo lokhu ngizomlimaza. Wemfethu umzulo angizile ukuzolwa nawe. Mfethu umzulo Ngamazi wapi lesinayilo. Angithi yambasela ekhaya ngazuthi awusiwa. Ah mfethu angizayizwa lo mfethu. Mfethu ingakho ngibiza ngosiyazi usebenzani yona. Ima lalela mfethu lalela. Ngeke wenze kanje uwe. Ngizabona manje mfethu. Awuhlali ngani phansi umuzi ukuthi yini uze ngani mfethu. Okay mfethu hayi Kwafikela nabantu abakanje kwenzakalani yini sithini mfethu. Okay mfethu awukhulume mfethu. Ube out. Ngicela uqale la mfethu ukuze sizozwana ngani. Ungahlali kanje unika nibe kanje ngicela uhlale la. Ngeke Okay. Mfethu ngicela ukuthi uqhela kancane. Awuthi ukuthi kancane. Ayangijwayela Naso. ngijwayela ngempela. Bafo. Mfethu Bafo. Awehlisa umoya. Ukuze si-understand story. Sizwe ukuthi kwenzakalani. Manje uma uzophakamisa umoya, asazi nokuthi kwenzakalani, yabo? Mhlambe uright. Mhlambe uyazi. Yabo? Ushawa into Kodwa asazi. Umulwa sizo-understanda kanjani? Ngicela umdedele. Mfethu awukhulume mfethu. Ngicela umdedele achaze bafo. Ngicela mfethu uhlale mina nje yokuqala nje ngizokubuza ulala kanjani ebusuku? Awu nangebuza. Ulala kanjani ebusuku? Ingane yakhe idlani? Yazi ukuqala mfethu ngokutshela mfethu lomjita mfethu uyafika nalapha kuwo kade ngahlali kuwo mfethu yezwa. Imake mfethu asimeni. Bafo ngicela usichazele ukuthi njengoba silala mfethu size ngane yabo ukuze sithole ukuthi kwenzakalani. Wena ubani kanjani and ingane kanjani yabo nje usichazele into ephathekayo. Sure. Yebo mfethu. Mfethu mina ubafo ngimondlela ingane yakhe mfethu. And leyo nto iphekwa amandla ami iyangihlula mina iyangixina manje. Oh wena uba enganeni. Ngumalume mina enganeni. Ingane yadadewethu. Okay. Lo mfethu lo udadewethu mfethu uyayiphuze udadewethu mfethu. Akuyena umuntu engingakhuluma naye. Akuyena umuntu engingakhuluma naye. Uyazi. Awu. Umfethu lo ngahlangana naye lapha esportini. Ngamtshela ukuthi ngishanga ukuthi ngikhulume naye. Sayikhuluma indaba yengane ukuthi mfethu ingane sizoyimisa kanjani indaba yengane. Savumelana. Sekuyimina manje Slim. Uyangikhosa manje wafika kumfethu wakhuluma naye. Seke sahlangana naye sakhuluma naye ukuthi mina mfethu because ubengasebenzi. Ubungasipani. Usuyasipana manje. Manje esingakhuluma esportini mfethu eserious. Leyo mfethu ufika ngidakiwe na udakiwe ngizokhuluma. Awufiki ngani kusophi. Mfethu wena athi ungekho nathi ungahlala phana kini. Awuyazi into ebenza usisi wakho. Oqala mfethu uyazi ukuthi mina bengifaka imali mfethu. Ayikho isuku bengalifaka ngayo imali. Efuna imali enze njani? Ehambe ethatha imali mfethu hambe uhlala lo muntu ahlala naye namanje. Oh wena even ingane kuzokube namanje ingane engingayisho noma kuseyami noma ekabani. Yabo? Ngoba lo muntu befethu bengitshole naye. Uya understand ukuthi ingane iphila kabuhlungu kanjani? Uya understand lokho mfethu kubhlungu futhi nakumina mfethu. Usukwenzeka kanje. Imake. Wena manje usukhuluma izinto eziningi. Yabo? And angisaku-understand. Manani mfethu. Ingane kaba. Ingane yakhe ngithi. Eyakhe. Okay. Yami ingane. Okay. Pho manje lento libele uthi usisi kaMfowethu uthatha imali yakhe ayoyidla nenye indoda. Kwenzeka kanjani lo? Awungitshele mfethu. Yabo mina manje ungangitshela into engadingisho nanokuyazi into engiyibonayo mina ingane exakekile. Into engiyibonayo ingane exakekile. Yabo mfethu. Yonke leyo nto into ekumele nilungise nosikhulunywa kahle. Yini wena gijimela kulo?
angithi kukhulunywa kahle Bese usiyazini. Nomjito mfethu sesovesane nathi ke sivesane sibambe wena ke ngenduku No, okokuqala mfethu umjito wangiyanyisa. Indaba mfethu engafikanga kumina mfethu emini ephile right. okay nangu Uyindaba mfethu esportini okay. wemfethu nangu ke manje usekhetha ukuthi abhalele uhlelo afike nathi ukuze avoideke ukulwa nokwenza izinto Mfethu mina yazi ngiyaziwa lapha singaziwa abantu mfethu njengomuntu ohloniphayo. Mfethu mase ngivela ama camera kuthiwa mina ingane angiyondli. Ngisazona bona ufihlela balelo hlazo. Ufihlela balelo hlazo. uyayondla yini Hayi mfethu angisayonzi true. Mfethu indaba awuchaze ukuthi indaba nengivimba mfethu. chaza ukuthi uyekelele yonke ingane. Mfethu ingane mfethu bengiyondla every day mfethu yezo. Yeah. Njalo mfethu ngingasebenzi ngasipani. Yabo nje bayisho bengasipani vele. Bengisaphanda mfethu. Isivumelano kwakuthini? Kwangakho ukuthi masisebenza. Angithi ngiyekele wachaza mfethu. Hey mfethu ngiyonda mfethu ngizama ngipanda mfethu. Yabo iphosa okay nginakho mfethu. Ngeke uzungitshela ukuthi mfethu namhlanje kade ufaka imali mfethu. Elisonto ekuleni next week ngifaka u2000 mfethu. So hayi ingane yakhula ufaka so hayi faka 1.5. Muyafika lapha mfethu ingane mfethu nayo ingane yayidlalela emgaqweni mfethu. Kodwa kuthi ingane yakhula lo muntu uma wengane akekho umfonela ifoni akayibanga egcineni mfethu uyahlangana naye mfethu bayikhiphile mfethu yezo nomunye umuntu wemfethu kodwa kuthi ingane yakhula ekabalo manje imake wake waya ekhaya kubo kamfethu mhlambe wena uma ufile ngazothi awukho happy indlela usisi enza ngayo kuwena ukhulume nabantu abadala noma ukhulume nomfethu ubonisane naye ukuthi mfethu nginenkinga u1 no2 no3 no4 ngicela ukuthi angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi ingane igcine iba right no mfethu akahlahla nyanga mfethu umuntu odenga ngichazela efonini uma mfethu uma wentombi yami uma wengane uma wentombi okay nagcina naye ngesivumelano ubafu bengahlali okay ekhaya nagcina Phela mina mangifika ekhaya okay. noma kama wengane no phela wagcina mfethu uma wengane ngathi umkhwewazi wami wagcina ngokuthi ukwazi ukuthi bebonisana ngathi naye ukulungile sacela ungikhuzela yena ngale ndlela enza ngayo ubegcineni kwakho konke mfethu ubuhlungu ondle ingane egcineni uyabona ingane ayinazo ngisho impahla zokugqoka uyayizwa lona ngani ubuhlungu uhlangana nengane yakhe uhlangana naye emgaqweni ivuza amafinyini egcineni bathi besuka bangafuni ukuthi ngizobona ingane ngoba yini mina sengimila ngisakwazi ukukhipha le mali bakwazi ukujabula bona nomuntu wakhe uyayizwa kushuthi wena kahle masibeka nje iqonda wena kahle ukondla ingane ubunga hayi ukuthi bekuhlula hayi ukuthi bekuhlula mfethu wena wayekisa ukondla ingane ngoba ubone ukuthi imali yakho ayiye ingane mfethu ilona yondla usisi ukuthi afeze ifiso zakhe i-standard sakhe sempilo njengoba esho nje uyaphuza mfethu ubuhlungu kanjani mfethu ufica umuntu wakho udakiwe wakwazi ukuthi uke uqale ubuka isimo mase ukuthi mawubone ukuthi uma ingane yahluleka kube wena othatha imali hamba esitolo thenga igrocer hambisela ingane ufike ushiye ke ekhaya uphuma uhambe hayi no mfethu at least angikwazanga ukwenza lokho ngoba yazini nakhona bekunomngqongqosho mfethu umjito wakubona mfethu ezwe umjito wakuwa ngazi wenzani mfethu kodwa wengisabisa mfethu singafiki ngizothatha ingane lapha ngani behlangene nosisi wakhe mfethu kodwa lokho angazi mina mfethu mina ngihlala ngedwa ngizobhala i-out ifikile kuwena le nange chaze ethi wazwafika ngasesportini futhi njengoba efike maniphuza nje ayikho mhlambe ngakusasa usuvuka ukuthi kwaze kwafika le out mhlambe kushuthi ingane mhlambe isenkingeni yabo hayi no mfethu ngifuna uqamba ngale yadi mfethu ngayibona yafika le ndoda mfethu ngayibona kodwa ukuthi kwenzakana egcina inkosi nami ngangiyiphuzela mfethu ngishayela isona stress ukuthi angikwazi ukuthi ngibone ingane yami ngesikhathi ngifisa ngaso and okubuhlungu kakhulu ukuthi ngiyifaka imali mfethu ingane yami kodwa still iso lo muntu mfethu abuhlungu kanjani uyibona ingane mfethu zikhini kodwa ukuthi uyabona ingane yakhe ngcolile kodwa igcine nona ubuyifayela ba imali futhi ingane wena imali ubuyinika ngawo ubuyifayela ba imali umuyifaka bengifake kuyena ngane yeah njengomuntu ebengithandana naye mfethu nangu mfethu uyachaza wena indaba mfethu ufike lana mfethu ohamba yedwa mfethu indaba engaphathanga nomnikazi wendaba imaki wena umbuka makukhona umnikazi wendaba icontest engakhulu ngoba into ebingakhulunywa la ukuthi wena naye inhlesi libele nikhonkotana njoba mina mfethu isileni ngithi uyayibona ukuthi
ukube beze nomnikazi wendaba benizolibele nikhonkothana la phambi kwethu libele nifuna nama-love back. Hayi luso mhlawumbe ngabe ngcono mfethu. Angani mhlawumbe mfethu uwena mfethu indaba. Hlisa umoya. Hlisa umoya. Hayi musukhuluma amasimba la wakhuluma. Usuthini manje? Hayi usiyangijova uyangiyanyisa mfethu. Saza ngempama. Mina la ngize kuwena mfethu. Manje ngane mfethu ngizale kuwena noma mfethu ngizale kuyena. Efethu lengane efethu isinda mina ekugcineni. Ukuthi uyizale nobani akunamsebenzi lokho isinda mina irresponsibility yami ekugcineni. Angikwazi nami ukuyizila. Mfethu sicela uchaze ukuthi wena njengoba uthi isinda wena kanjani? Efethu usinefethu akasifani. Uyakwazi naye lo ukuthi usineke akasifani. Yabo ioledi fethu alingeni. Yabo lasho lathi alingeni indaba yabo lapha because bebehlezi bexabana vele besathandana. Yabo washo oledi uthi uyaphuma kuyona lento. Ingane iphila ngegrant kuphela igrant fethu ayikho enough. Engihlala nazo lapha phezulu 2 ekhaya mfana nentombazane. Yabo mina angikwazi ukuthi ngenzele izingane zami ngoba manje kuzosala lo kunezinto engingasakwazi ukuzenzela izingane zami ngoba nginawo amandla enough ukwenzela izingane eziwu3 so nazo kuzomela ngizibe kanjalo ngoba khona yalo mina into ebengifuna kulomfethu ukuthi sibambisane kuphela hayi into eziningi mfethu imali imali before ukhuluma uyamuza umfethu ukuthi kahle i-situation manje asebhekene nayo inzima kanjani useyahlulekwa ukuthi enzele ingane zakhe izinto ngoba eshawa unembeza ukuthi mayenzele ingane zakhe umshanakhe ukhetha ukuthi angabenzeli bonke kodwa face mana okay angiyayizwa face into esho face okay ngiyayizwa wena ukhulu mina face ukuthi ngikho face okwami face ukuthi manje face okwami akuzwakali face mina obuhlungu engibhekene nawo imake no lalela mfethu siya understand the situation obhekane nayo siyazi ukuthi most yolo bashiya ingane ingoba bephoqwa isimo amantombazana abafaka ngaphansi kwaso yabo ngokuthi umuntu uqala impilo angakwazi kwayena ukuyimantheni mayisefuna ukuthi ubaba wengane kube uyena omantheni impilo le yena ayiqalile yokuzenza isiloyikhwini esinuka ikhwapha. You understand? So wena mfethu into mina engizokubonisa kuyona umfethu yabo mina umfethu mina ngingathini ngingathi umfethu into ayenzayo ayijwayelekile and now mina nje ngizofuna usizo lakho uyayazi lento umfethu ayenzile ukuthi ayijwayelekile uyabona ukuthi ufuna abantu bafunele ukuthi uhambe uye kubaba wengane kadadweni. Hey mfethu uyabona ukuthi lo muntu yamthanda umshanakhe uyabona lo mfethu ukuthi intwana yakho uyitreata njengengane yakhe uyabona ukuthi ngelinye ilanga mhla wena ushona ayikho into eyokwenza ukuthi uthi ingane yami iyosala noba useku obvious ukuthi uyambona umuntu oyosala nengane yakho. Kodwa mfethu yazi mfethu into ebuhlungu mfethu ukuthi mfethu njengoba esefike nanje kanje mfethu iyona mfethu into engimasela mfethu egcine konke ngoba sengisamajita mfethu besingakwazi ukukhuluma la ngesayidini kodwa mfethu ngendlela sechaza ngayo mfethu lento ayisho mfethu guys nami mfethu njengoba bengihlala ngoba mfethu kumnandi ngihleli ngijabula mfethu ingane yami ngeke eduze uyabona nje kuzo Christmas kumele athengele ingane impahla ingane zakhe impahla uma ithengele ingane zakhe impahla mayise eyakhe engathengeliwe mase igqokile ingane ku Christmas ingane yakhe isiphuma ngesikhindi esidabukile nevest wena uthi uyazi ukuthi ayikho into epainful njengokubona ezinye izingane iswenkile wena ungaswenkile and yazi uhlala wedwa eceleni lapha ya uyibuke uyazi le nto eyakhekayo lapha ya awuyimagine ke uyingane ukuthi yini eyakhekayo awazi ngiyabo mfethu le nto igcine ikuphazamiseka ngisho nasemqondweni uyingane ngoba ibhlungu le nto mfethu. You understand ayikho into ebuhlungu njengale
Mina bavume ngicela nje ukuthi sibambisane nje kule nto yona into ebengiyifuna kuwena. Because manje yabona sekukuningi engikuzwayo manje mina ngazi ukuthi mina wayeka ukondla ngazi ukuthi mina ingane nje awuyondli. Sabona nje ukutshela mfethu sabona into ebuhlungu beyenzeka mfethu. Wena bongahlala ekhaya. Vele mfethu ngithe ngiqala nje ukutshela mfethu wakho umuntu mfethu bengamazi ngisho ubhuti wakho mfethu bengazi uma wakho kuphela mfethu. Yena umuntu ebengimazayo. Sure. So mina ngifike egcineni mfethu ngakusesijola mfethu wakho mfethu. Ngicela sesithola ingane mfethu. Yabo. Sithola ingane mfethu angibo umuntu mfethu ohlezi mfethu ekhona mfethu enganeni noma iyozalwa mfethu ngangikhona yonke into mfethu ngayenza mfethu. Namhlanje mfethu kuthiwa ngisela imali mfethu ngifakele imali. Awukwazi mfethu ukufaka imali mfethu. Futhi enyangeni mfethu wena imali futhi uyifaka every week. Yezwa lona. Kodwa umuntu uyapheka mfethu ingane yakhe njani. Yezwa lona. Leyo nto mfethu ngaqala ngamtshela ndiyayenza mfethu. Egcine ngangazi nami mfethu ngaze ngathi mfethu wabanye oluva abakhona baseroundini abahlala ngakhona mfethu. Ngifikile ngizombheka umuntu. Yezwa. Ngiyandisanda ukuba inkinga ngoba mina ngazi mina angikwazi ukuthi uke waba khona nje nanokufika esithombeni. Mina ngazi ukuthi wena uavoid ingane yakho nje since yaba khona. Wonke lezi zinto lezi zokuthi ingane yakho limini obekade senda lezo imali lezo njengoba dingahlala ekhaya imini obekade senda njengoba sengibuyile nje sengithi angibhekane nawe ngqo ngikubuza ukuthi yini lo yenzayo vele umthetho wakho ukushuthi mfethu nawe kushuthi nawe ushawa ngenduku eyodwa mfethu ngoba shuthi nawe usenda imali ephinde isathi hambe ohlala lo muntu kuwe manje nesikhathi singanani umgcinile ekhaya wena mfethu kuwena ke akusiwa uma wengane yakho ke nawe mfethu ingane yakho ihlala noma wakhe ezolona wena ungenza njani mfethu ngoba already lapha nento ozazi njengoba abashani bebaningi nakunabashani egcekeni yabo ngeke hlezi nakele ingane yakho kuphela ayizwa lona njengoba engekho wena mfethu uthi ingane wena ungaphatha kanjani akhe ingane hlezi ihleli yona kodwa isinoma mfethu asike sikubuyisele eceleni ezinye izinto mfethu into main reason sila ekhaya is because of ingane yabo kumele sizameni ukuqhamuka nesolution yokuthi ingane le izothola kanjani usizo kuya phambili yabo nangu mfethu usevelile nawe la ingqondweni yakho sekumele click ukuthi egcineni aqhamuka umuntu ozokusave ngoba yazi lento odlula kuyona most yolova la ngaphandle badlula kuyona yabo umuntu azadela ingane yakhe because of utrainwa umuntu esifazana imali isazi ihlungu so egcineni mfethu hayi nami sengakwazi and ingane eziningi zamaphara la ngaphandle ileyo nto no mfethu nami sengakwazi usengikhululeke mfethu because namanje besashaya uthasha even ngiyibona endleleni mfethu kunzima because egcineni kwathiwa mfethu ngingizwe kodwa ke manje nami sengakwazi ukuthi mfethu hayi sikhulumisana ngokuthi mfethu at least enginakho mfethu ngoba nami mfethu njengoba ngisanda ukuthola isibani mfethu okay nami kuseningi engilungisayo mfethu mfethu iskipa nebhlukwe nophaqo phela nje ngesonto noma mawubona ukuthi kukanjani unike lokho omnika kona mfethu mhlambe nawo 500 yabo seniyogcwalisela lapha endlini ngithengeke noma yabo mfethu u500 wakho kuzogcwalisela impuphu nerice neshep nabo ba contribute okunye iyahlangana ilokhu njani kuyaphushela ingane yakho hayi ngisifethu lokho mfethu nami ngizokwazi ukuthi okay mfethu lokho engitholayo ngiyafaka mfethu yabo nawe kodwa mfethu egcineni bengikwazi ukuthi benginezi ingoma nami ngikwazi ukubona ingane yami ngendlela engifisa ngakho egcineni kwakho konke ingane yami bengayiboni ngale ndlela engifisa ngayo ngiyifaka imali kodwa mfethu imali ingane engakwazi ukubona ngale ndlela engifisa ngayo lo nto eyazi yangenza ukuthi okay futhi ngize ngithi futhi lengane leyona yami angikwazi ukondla ingane futhi ukuthi egcineni ngiyibone yabo nami nginabazali bayathanda ukuthi bebone ingane umzukulu wabo yabo egcine bazi ukuthi ngimondla ingane ukuthi egcine nayo ingane efikayo na okay mfethu nangu mfethu asike nje sikhiphe ipicture ka my sister yabo sike sibeke umfethu ozomela my sister neoled lakhe ngathini umfethu umele iside omndeni lo ngale wengane wena umele iside leli ngane lengane so sengiqhamuka njengolovo sengiqhamuka nesolution yokuthini umshana araiseke akhule abe yilo muntu engifisa ukuthi mayisekhulile abe uyena angakhuli aphazamiseke emqondweni akhule ngaphansi kwesandla somuntu esifazana ongekho ngathini ongayiboni isidingo sokuthi
ingane ibe nobaba. Emfethu ayikho into ebalekile njengokuthi ube khona. Ube present empilweni yengane, ube a role model enganeni. You understand? Nangu kumfowethu ke la. Nangu mfowethu usela. Phela ngithi leyo nto sizobe sesikhuluma sobabili. Lo muntu omlwisayo uselapho wena. Lento leyiziningizele ukuthi sisebenze on a way forward ukuthi sibambisana kanjani ngoba the main thing is iyangisinda ingane yakho manje. Ingagcini ingane iyiphara ukhona. And kungiphatha kabuhlungu ukuthi I have to sacrifice ukuthi ngingenzile ezami izingane ukuze wonke umuntu ezofana. Ubhlungu uma ukuthi ngizobiza izingane zami zodwa ngithi asambeni ngoba ngingenawo amandla eyazo. So mina into ebengifuna kuwena ukuthi sisebenzisane sithole indlela esisobambisana ngayo. Uma ukuthi uyasaba ukuthi kudliwe imali yakho, thenga izinto. Ufike nezinto seyithengile. Yabo. Uyabona nje mfethu mina ngingakufaka nje estazini. Koboxa nakuphi khona lezi zinto ekuthiwa amakhombo. Yabo. Lezi zinto eziqhamuka mfethu uthothi uthenga okukhulu, impuphu 2, irice 2. Wena nje uvesane uthi okay, ngicela ukuthenga lokho okukhulu kuphela. Yabo. Uyabona ukuthi usuba relieve umthwalo omgakanani. Wena uqhamuka nempuphu 2, irice 2, mhlambe no flour. Yabo, uyahambisa. Mase okunyeke lokho okuncane kwengane kusukwenza eceleni. Mhlambe ama-chips, omadanone lokho akukhera maye esifoneni ingane. You understand? Kodwa futhi uma ubona ukuthi ukuthenga kuyinkinga, thumela noma yini ekhona. Mfethu, nake nginakho. Angithi manje usukhuluma ne-out e-understandayo. You understand? Mina mfethu ngizama ukuthi nibe ngathini nibe ishield yengane. Lento esengifuna niyenze ukuba nobabili nibe ishield eyodwa enganeni. Nikhohlwe umuntu wesifazane. Okay mfethu imake mfethu. Besicela ubafu ukuthi njengoba ku December nje azame imizamo ukuthi ingane ibuye ize ngakwena. Mhlambe noma lelo sonto noma yabo ngathini mfethu awuzame imizamo ukuthi mhlambe wena ngathini kulula ukukhuluma neoledi nayo siswakho ngoba vele usiswakho akekho. It's just that nje ingane we use her as weapon yokuthi athole imali. You understand? Nobafu naye kodwa bengicela ukuthi azame ukuthi eqhubise ingane njengoba ku December. Anginankinga mina ngizama ukukhuluma esayidini lasekhaya ukuthi ingane ivakashe. Kodwa ke nawe baba awuzama ukuthi uqhubise ingane mfethu. Okay, kulula njobe izobuya futhi asebenzisa lelo thuba yokuthi imivakashile uyithengele impahla ithi misigoduki. Yabo mfethu kuyovula nje i-credit ko lezi zitolo lezi ezincane. Uthathele ingane noma izinto ze-1000. Izinto zeingane kwezinye izitolo ayibizi. And ingane ungayikhethe ungafuni ukuyothenga ezitolo ezibizayo. Uthenga into after 6 months ingane iyayishiya. Yabo? Thenga into ingane ikwazi ukugqoka. Ibe clean ibukeke ibe yinhle kwezinye izingane. Hayi wegijimela uyithengela amateku ama-1000. Into eyizoyigqoka mhlambe imihamba. Yabo leyo nto useless ukuthi uthenga into ehleli eyigqoka mayihamba kuphela. Hambe leyo nto ishiya ingane. Thenga izinto zibe ningi igcwala uplastic omnyama. Mhlambe lelo 1000 ungathenga izinto ezingagcwala uplastic omnyama. Ingane each and every day ivuke ishintshile igqokile yinhle. Yabo? Kulula nje mfethu. Hayi fesayi. Ungalibeli udlala labantu abathi hey mina ingane emgqoka ukuthi akahamba ayoba ileyo nto ayiyona yebo wena lwela ukuthi ingane yakho noma idlala ibe nje yinhle. Yebo? Hayi fesayi sokhuluma ngafayika iqiniso. Hayi yonke into ezoqonda futhi mekwazi ukukhuluma nomzali nje fesayi. Ukuthi ngena nini futhi ngathina sengithi futhi nomzali ungabuye ndawo ukuthi futhi bonke bangezisinini.
futhi bayalazi udaba manje ngiyathoma eqhamuka futhi ngicela mfethu bengamazi bengahlali futhi lapha ngiqhamuka kanje and wesipathi uqhamuka seqhamuka ngamakhamera phezulu khona kanje hayi mfethu ngoba isolution iphumile eyaphambili ngibona ukuthi inkinga ayikho mfethu futhi-ke wena sekumele ulindele ngengane ukuthi izovakashela umuse uyayihambisa-ke mfethu niyoyenzela kuyenzela kona futhi nangoJanuwari imithi izobuyela esikoleni uyayithengela labo bhova nelokhu njalo futhi kodwa ngakusiza ukuthenga manje ungakafiki uJanuwari ngoba izinto izisa you understand mfethu hayi ukuthi besokulisa la endlini yakho kukuthi vele-ke ngiya-understand izinto ey'ningi ayiqali kahle siqala imoya iphezulu kodwa ngokuhamba kwalo daba lujule nawe iyabuya ingqondo yokuthi hayibo engathi ngilwisa umuntu o-wrong ya understand hayi siyabonga mfethu uthumela umshana wakho hayi konzi asikubona sinyakazeni mfethu futhi-ke seniyoxhumana-ke ngomakhalekhukhwini hayi sibongile-ke mfethu ngibonge kakhulu kuhlelo ngoba sikwazile ukuthi sigcine sifike isixazululo salo lolu daba lolu nokuthi into engiyibonga kakhulu ukuthi kuvele nokuthi bekune-misunderstanding kahle kahle ubafo naye ubengabhedi ngaleyo ndlela naye ube nokuphazamiseka enye into engisafuna ukuthi siyixoxe kahle nodadewethu noMarcos yabona kube ne-misunderstanding enkulu kule nto le but ngibonge kakhulu uhlelo ukuthi sigcine sikwazile ukufika kwisisombululo nendlela eyaphambili.